Listen, please. Okunye ukukela nje uthi ngembathisi. Ngijulise sothandweni Baba ya isuku tata uko Jesu bathi mabangena endlini Jesus amthola embe Jesus nani nabo khona bakuphela Jesus abanye abantu bathi mabafika kuwe bakuthola uhlubulile uhlamukile uhlaselekile yena ngiyafuna simbathise namhlanje Jesus bakuthola uzimosha wena bakuthola uzikhuluma kabi wena bakuthola unqunu labantu kanti befuna umbathiso baphethe labantu bafuna ukukusiza kodwa ngeke bakusize kusenenhlambe emlomeni wakho ngeke bakusize labantu usathanda ihlazo ngale ndlela olithanda ngayo ngeke bakusize labantu ungenayo inhlanzeko ngeke bakusize labantu bakunikeze lento abaphathise yona bangayiboni inhlakanipho ngoba batsheliwe ngalomuntu abaya kuwo bathi yebo yena ungumntwana kodwa inkosi. He's not just the king. When you meet him, address the king in him. Bathola uhlubulile bathola ukwatela abazalwane bathola ungaseze esontweni bathola uqamsukile uthi angiphinde ngisonte mina kanti baphethe into zabo. May your destiny help us never miss your location next year. May they find you covered by God when they knock on your address next year. uJesu wayembethe kweza kuye abantu bebaphathisi labantu bezayo baphethe. Ngiyathandaza this season angazi uSathane ukwenzeni wahlubula kodwa uJehova uyakumbathisa. Angazi isimo sakho sikwenzeni sakususa lenkazimulo yasekhaya kodwa uJehova uyakwembathisa. uJehova uyakufihla ikala lakho liyathethelelwa izono zakho ziyagezwa in the name of uyambathisa uba uyambathisa uba ungazami ukuyimbathisa wena. Lethu Adam wathatha amaqembe bano-Eva bayivala bathi ninqunu bathi ninqunu azama ukuyivala lento imbiza yakho ngeke ikusebenzele angeke ukusebenzele ungayilanda yonke imbiza ngeke ikuvalele ngeke ikukhavale yebaba ukhona umuntu esimembathayo igama lakhe bathi uJesu kunomuntu ngathi Colossians 3 verse number 3 lithi sifihlwe kuKristu. We are in him. In the book of Galatians chapter number 3 down by the verse lithi manje sesembethe Kristu ukhona simbathisayo athi umpostoli Paul Galatians chapter number 6 lithi ngibhekana umhlane wami nginemivimba yakhe. I've got the stripes of Jesus. Uyasembathisa uba njengamanje umbathisa ugqobo umbathisa ifavor umbathisa inhlanhla unikezwa inhlakanipho unikezwa yonke into eyathathwa isitha sakho uba uyayibuyisela in the name of. Lift up your right hand and say, Father, yambathisa. Inda futhi Baba, yambathisa. Ngegama lika Jesu. Somebody shout amen. Simshayile izandla. Kumele bakubone bazokubona. Kumele beze kuwe bayeza. Kumele bakusize bazokusiza. Kumele bakubambise bazokubambisa. Nendaba lonyaka ubenjani but laba ekumele beze bayeza. Starting from tomorrow, you will be receiving calls and people. Until they will be coming to you. Abavalo kulonyaka wonke lona bayavulelwa kusasa lokusayo when yokudibana nabantu elokusola bathandazela. Financially stable people, wise people, strong people, witnesses of the glory of God, worshippers of God, intercessors from above, sponsors are coming, investors are coming, powerful people, people of high value are coming. Somebody shout, I receive. I receive. Thank you, Father. Thank you, Father. Unini ukhala?
Kodwa mina ngithi ziyezwakala izigi zenkosini Jesus habe konke esongena kuwe. Akusakhulumeni ukuthi manje usoyonqoba sowuvela unqobile. Mawuphuma la kuyozwakala umsindo wama-giants. Mawuphuma la kuyozwakala ukuthi lo mgodi abakufaka kuwo sowuphumile. Angazitshela mawufaka obani kulowo mgodi kodwa intambo siyaziphosa namhlanje yaphuma. Lo mgodi abakufaka kuwo siyakhipha namhlanje. Ngendaba akufaka kuyo Daniela enamabhubezi siyakhipha namhlanje. Alikho nelodi ibhubezi liyokuluma. Wemeshaki lamalanga abo wabonayo angeke akushise. Siyaphuma namhlanje. Siyaphuma namhlanje. Siyaphuma namhlanje. In the name of Baptise nkulunkulu. Ngebaptise. One ngokwenza, ngokubona nangokukhuluma. Kodwa ngebaptise. Bangiyekelela uwe. Awuphala kanjani? Awungavumi unyana umshelele. Ngebaptise. Ubathisa umama namhlanje. Ubathisa ubaba. Ubathisa usesi. Jesus. Ubathisa abafowethu. Ngebaptise. Bangafiki labantu bangithola ngisesele inhliziyo embi. Bangafiki labantu bangithola ngisephethwe idemoni lenkanuko. Bangafiki labantu ngisadecide ukuthi inyanga ngiyayiyeka noma ngiyeki. Abangafiki labantu uNkulunkulu bangithole ngididekile. Indecisive. Siza mina Nkosi. Jesus. Sembathize siyibandla. Abangezi labantu basithole sibuhlalo. Jesus. Okozela. Siveza imisebenzi yakho. Abantu abezayo ngcwele siyacela. Siqondise manje. Sihole manje. Jesus. Singahlangana nabantu abakhulu nenhliziyo elikhulu. Ungasethembi ngezinto ezinkulu. Tholakala ukuthi yithi ababasa umlilo ukuzishisa sizibulale. Laba bezayo uNkulunkulu abafike basithole silungele. Sifundise ubalungiselela laba bezayo. Lungisa thina baba. Usiqonele ngoba sibhizi siblame wena. Sithi awuphendula. Kanti yasilungisa asifuni Jesus. Uyasibonisa asifuni ukubona. Siyacela sifuna ukwenzisa kwakho. Sifuna ukwenzisa kwakho. Sifuna ukwenzisa kwakho. Ushilo wathi le ndlela ayisiyo nenkulu. Kwathi nameva siyawezwa siyawabona futhi kodwa besicela uNkulunkulu manje singaphela amandla siqhubeke singayeki sicela lokho ziningi izinto senzakalayo ezingasenza ukuthi siyeke kodwa siyacela njengoba usethemba kangaka masingalihlazisa ivangeli
Malingafi seliphethwe yithi. Malingaphelelwa amandla ngoba lisezandleni zenu. Siyacela. Asingalahleki ngoba sizitshela ukuthi siyazi. Asingalahli into owasinikeza yona ephilayo ngoba sibona okungcono kunaloko wasinikeza khona. Sifundise ukufuna ubuso bakho. Sifundise ukujonga izinto zaphezulu. Sifuna iqiniso. Ukuhle, ukubi. Sembathisa ngisho sesizwe ungazi ukuthi kuphela imali. Sembathisa ngisho sesihlamuka abangani. Sembathisa ngisho sesijikelwa ngudeni. Sembathisa. Sembathisa. Jesus' name, somebody shout amen. Amen. Jesu owayembethe bavakashela abantu waphethe. Jesus. Esinye isikhiya ileso. David bamfaka izambatho zamasotsha wathi hayikho. Iyamsinda lento eningifaka yini ngoba bekwalento nayo ayidini ukwelekelela. Ngifuna ukubona kangcono, ngifuna ukubuzwa kangcono kwenyini. Lento yenzeka gradually. In a chronological order. According to how it was written. Litukufakazeleka okwakubhalwe uIsaiah. Wangena esontweni uJesu wavula imibhalo ukufakazeleka kwaloko kwabhalwa ubani uIsaiah. Waliseka kwemibhalo okunye kwenzeka according to how it is written. Ngembathise njalo. Angahambi noprofeti kodwa anginayo ikhafu. Mfundise ukusebenzana noprofeti. Ukusebenzisana naye. Akusima lula kodwa mfundisi. Akusima lula kodwa mfundisi. Lendlela kwakulikhulu ngayo uhamba noMose. Bebaza bathi uStabon. Umose. Ngoba mawuzwa ngoNkulunkulu I'm telling you. Kuba ngathi uStabon. Kana uStabon ulalela yena. Mfundisi uhamba naye. Sebenze naye. Mfundisi. Ngisho ungasam understand. Kodwa ngicela umfundisi. Kuhamba naye. Kuba manje kusenza izinto osas understand. Khona isizini ezayo. Ngiyenza khona izinto nawe ongazi understand. Amadoda amathatha anywa noJesu afike entabeni uJesu wabenzela into abangakake bayibona lithi wahamba nje njengomjikijelo wetshe wasuyaphakanyiswa. Hayibo wenzani manje Jesu? Nangu uJesu ephakama kwavela amanye amadoda duzana naye. Ye wenzani kana uJesu? Besi right ngokuthi uhamba phezulu kwamanzi kodwa manje sowenza izinto ezingaqondakala. Kodwa baqhubeka bahamba naye. Mfundisi. Ngisho uJesu sekathi hayi umvumelweni uJudas angidayisi. Petro yekela ukujuka indlebe. Mfundisi eqhubeka ngumlandela. Bankazi uPetro noma sekamphikile waphinde wamvuma. Akusimalulu ukulandela umprofeti. Angeke kube lula. Ngeke uqale ngawe bamalungu. Ngeke kube sweet kube soft ngoba sekunawe. Everyone in the Bible we have tried to follow a prophet. Omunye wazwashaya uqhoko alandela umprofeti. Because kuningi okungapha uJudas waze wayikhunga wayibulala. Ngoba uyadayiseka umprofeti kodwa kugcina kufa wena. Mfundisi nje kufanele ngimlandele baba. Kancane la ngemuva. Kancane.
ngimthanda kakhulu uTimothy. Kuthiwa ka Timothy kwakunemali. Bazalwane bebahlanganyela khona ngoTimothy. Timothy kuthiwa Timothy ubekahlala phansi alalela labo apostoli mabakhuluma excited lento. Abe lokabhala wazi wathi uPaul hayi man lo ngihamba naye. This one is my son. Jesus. Timothy uthendwa kangaka akaqali wathendwa ngepulpit. Uqale wathendwa ngaloko ukuphuma epulpit. Wakubamba, wakuphila, wakubhala phansi, wakuphila, waziqondisa ngabo bangekho abaprofeti. Yes. Lithi mabahamba basuka ngapha bakwindawo bathi kuthiwa ama-theologians athi bengacela ngisho kubazali athi kucela ukubalandela baye khona. Wazi wathi umpostoli Paul owamlo mtshele nalethe nejazi lami engalishiya mangilapho. Ngoba bekathembakala uTimothy ngisho nangezinto ezifana nezambatho zabantu abafundisayo. Fana noTimothy noma ngathiwa uzofana noElijah Elisha owehlisa imililo noma owashoki noma owashintsha amanzi aba usafana noTimothy. Fana nje noTimothy ngeke ukulandela kodwa kufana noTimothy. Ngizowethembakala makuthiwa sidinga abantu abahamba kuqala baye abura nedi bawuthela nje fire. Bese kuthiwa ngicela ngitshela uTimothy amkhuzele uSibani. Ngicela ngitshela uTimothy abonisa amadoda akuleyo ndawo. Uyezwa ukuthi angeke sikwethembe ngezinto ezinkulu ungakake wathembakala ngokusilandela. Apho umuntu ozokulandela ungakake wala eninkinga yabantu abaninlindo ukuthi mabasalandela bafuna ukulala. Yeah, that's true. Mawulandela awulawuli uyalalela. Yebo. Yes. Ngoba lo hamba phambi kwakho kukhona asakubonile wena usesengakakuboni. So wena ungathi uyalawula uthatha ufakwe phambili usithole sowukhuluma lento ayishilo nayo. Bathi laba moswena bowulwa nako lokho ngani wabonga ayiboni lento ebekade ayibona lo ophambili. Inkinga yokufuna ukulawula upronyotwa ungakalungeli. Sure. Futhi upronyotwa kungakalungiswa. Yeah. So yazilwela. Hey. Lela uyakhona. Wonke umntwana othi makatshelwa istofu siyashisa ningasivuli ningasibasa ngekho umuntu omdala uyawushisa umuzi. Ifangalaleke uyawushisa ini umuzi. Ungalawuli yenza njani? Ngokusiza. Yazi ayikho into emnandi ohlala isikhathi eside kodwa mawuvela bathi uvelaphi. Yeah. Kunokuthi usheshe uvele bese bathi ungubani. Uphethe. Uma uvela ngesikhathi sakho mawuvela iBhayibheli uthi uJesu bamlandela 5,000 abantu 5,000 babuza abantu akuyena umntana Maria lo akuyena umntana Josepha akuyona iCarpenter le why wavela ngesikhathi sakhe abamfundisi kulesikhathi se-announcement ningaphakama. I told one of my sons of uqala minister ngathi usengakalungeli ungaqala kona kodwa usengakalungeli usengenawo amandla okuqala unamandla okulalela usenikezwe ipower yokusebenza phakathi komuntu hayi phezulu ongaphezulu komunye umuntu ngeke uzihole wangangizwa ngivele ngavula iwashi lami song ngathi I'm the angel of time. I'm giving you time. You will come to prayer. Ithathazelele sisakhula sasithi bazali bethu bayabheda. Kana ngithethe mina manje unabantwana. Lento ekade ayisho mama kuwe wena soyisho ngoba labantwana sebenza lento owuyenza uma wahamba. So uyabona ukuthi hayi man bengekho wrong mama. Ngoba mangabe vele ungenayo ingane awuyizwa lento. Bakuthiwa nje ingane yahamba ushabo 7 ngiyabuyi. Hey noma uhlele endlini noma ngathi wakudlala ifilimu elimnandi kanjani anibheke egate uphi usibani animfonele ngoba kunento wedwa futhi oyizwayo
bonke laba abanye abayizi bathiwa hey kunengozi ngapha babantu ababo hey ba yenza hey wo hey khona into izwa njengoba manje kubamba cricket everywhere nje ngenani ngathi sibam leso khona into izwa kuba umza enokujaha kuba umzali ungakulungela akujahi ukuba umphathi ungakulungela uzokhala uyofisa kwehliswa kanti sekuyihlazo kwehla kwakho ubuyela kwakho phansi kanti bowuphakanyisiwe sekuyihlazo awusakhoni manje ukukhuluma nabantu okwakhuluma nabo ngoba nabo sebakujaja mina ngifuna ukuba uphakame unomphelo hayi lento ukuphakama phinde wehlise ngoba le nhliziyo iyalimala iyopha okuvela ukujika phinde uphakame akusona isikhathi sakho mawuphakama funa uphakama yonke imbali ethi mayivela I'm telling you ivela hayi ngoba ifuna ukuqhakaza ivela ngoba ifuna ukuba yifruit mawuyibona nje ivulekile yenze so nengadi lapha kami ngibone ingoda green pepper beyiqhakazile inhle iyaze ngichaza manje sengiyibona ivalide ngithi awubona ukuvela green pepper la shothi yonke imbali mayiqhakaza isuke ifuna kuba yini kuba yifuna noma ungayibona iwa wena ukanti uphelele umsebenzi wayo isuke seyenzile lento uzobona sekuqala kuvela ini amafruits angifuni mina uphakame uwe ungaveli next emva kwakho angifuni mina uphume ekhaya phinde ushayise ubuyele emuva uzophumile yokuqala kwakho sowushayisile sowubuye I don't want that in 2026 I want to ukuthi I'm stepping out baze beze kakho bathe kumnandi lapha kunangapha niyizwa kodwa that's the heart I have for you angifuni ukuthi uqashwe soqoshiwe ungenile umsebenzi ophumile mina ngiyathandaza every time awungenile bese ngiyakutshela funda so that noma kuthiwa kuya retrenchwa wena na uapply lokunye uthi usebenza ukufunda bo 1 week bo 2 weeks bo 2 months why senzela ukuthi bakuthiwa kuya retrenchwa maka-apply kuthiwa hayi bokasebenza lo asinde simthathe bekasebenza la niyangizwa kodwa nangu umthandazo wami please zilungiselele for 2026 and sizilungiseleleni for crossover our video right now as he posted a crossover in a 20,000 views